Nisebenzisa ucansi. Intombi ayisebenzisa. Okay ke ngani yami phuthuma ke nawe ngoba nawe uthe khona usaphuthuma uyokulungisa ekhaya. Wathula manje ngikhuluma nawe noNtsikelelo. Ungangicobisela amehlo. noNtsikelelo uhlulekile wena ukulalela uma wakho benobaba wakho. Wena uloku ungichomela ukuthi kini umthetho uqinile. Kodwa konke bengikwenza ngingakuthandi, ngikwenzisa ukuthanda wena. Namhlanje ungenza kanjena, wena konke kade ukwenza ubuvela ufuna ukuzuza umzimba wami. Ukuba umuntu oqotho awuzo. Kodwa manqoba, mawusaphela ukusala usungenza umuntu omumbi ngaleyo ndlela. Wazi kahle wena ngidekile mangithi manqoba. Mina ke noNtsikelelo indaba. Hey, beqhutshwana kiwapi? Ngizwe ngizwe namhlanje ngomfowami. Ayibafe, ngeke nje kuzokwazi ukuthi uNtsikelelo enze umsebenzi. Sebesazi kahle ukuthi asiyontombi, ayiphela iRobani leyo ngeke nje ngeke. Imake mngani. Uchaza ukuthini muthi uNontsikelelo asiyona intombi? Hey, ma, nababa unemibuzo eminingi ha. uNontsikelelo umithi. Hayibo, asingizikhuluma indaba zabantu. Umithi uNontsikelelo. Umithi sobani? Hey, angaze bakhuluma ngani laba ngoba hlezi bekhuluma indaba. Hayibo bayixoxela laba. Ithina nje isithanda indaba. Bayixoxa indaba zabo. Hayibo bafethu, ngiphenduleni. Ngigcine ngimuze umithi sobani uNtsikelo. Yebo, yamtshela mina. Uthi somnqobi. Umnqobi wasekhaya. Nisho sengizoba u-auntie. U-auntie kephi ngoba phela umnqobi uyayiphika ingane. Hayi, osingihambi ngathi seziyakhula. Umnqobi mengenza ayiphika ingane kube nje mekwe yakhe. Ngiyamazi phela ubhuti wami lo. Yini lento enixoxa ngayo lapha? Kanti nani futhi? Hayi inkulu into abayixoxa lapha. Asincishe boye indaba lo sikhuluma naye nje uyasuka uyahamba. Sanibona wengane. Ukho gogo. Akekho gogo. Hayi, kulungile noma engekho gogo. Wengane wozani? Seniphelele noma bakhona abanye abasazi? Abangekho bebekade bebikile singekwazi ukuphumelela. Hayi, kulungileke noma bengekho. Kodwa ngiyacabanga ukuthi sonke vele phela ngizokhuluma nento esiyaziyo. Njengoba nazi ukuthi ngesonto elizayo uNontsikelelo sobe simenzela umemo. Ngizocela ukuthi nimsengathi emese nimdlulisele imiyalezo ngabanye abangekho.
ngifike behlangene ngaqhamuka bahlakazeka ngifike behlangene ngaqhamuka bahlakazeka usobalukuthi bakhuluma ngegama lami usobalukuthi bakhuluma ngegama lami ingabaphuza bedakwe mase beqekethe indaba ingabaphuza bedakwe mase beqekethe indaba